Ngiyakutshela wengwenya. Hey, kuthiwa uMabokonya abafana bebemgendisa kwebhola uDlamini. Hayi. Angikholwa. Bashaya uDlamini bahambe bephila. Impela. Ufike lephi uthi uMakhuzwayo uthi ubethu uDlamini ufile. Amshiye nabile. Hayi. Asikugi namaxolasi. Phela uDlamini wayengathintwa. Useshawaza quleke. Okungaphele kuyahlola. Man, wengwe. Wakwambona uDlamini elwa. Ya ngeminyaka yabo 2013 kanje. Bakazi bambona uDlamini. Hayi mina uDlamini angaze ngambonelwa namuntu. Ngimsaba ngoba ngafika la ngezwe kuthiwa uyashaya. Kanti nani ngwenya uma ngabe nishaya animphiniseli. Ayesiye kahle le nkulumo yakho kumina. Hayi cha ungangizwa kabi angisho kabi ngwenya. Engizama ukusho mina la ukuthi uDlamini simsaba ngoba wayeshaya kudala. Lazi kunesibhamu. Hayi suka. Angithi amaphoyisa asatha zonke ngalesikhathi esanda kuphuma ejele. Ha. Mana kahle uzama ukungitshela ukuthi sifana nomuntu osaba inje engenamazinyo. Impela. Hawu. Molo wemkhonyana kaMakhuzwayo. Yini waMabokonya indoda idle mawala yini yawa yawela ngakwequpha thizeni. Awuyazizwa. Usoma. Ngonya. Hayi sengimdala. Yirabishi uyofa futhi uyirabishi.